Uyanuka man, unuka umlomo nafana. Ngithi wena ubuza uthi uzondolana umuntu. Operation Fix the Country. Operation Fix the Country. Tell me one thing. Yini eseduze kwekhala lakho ngoba uthi umlomo wami uyanuka? Yini eseduze kwekhala lakho? Phela ikhala lizwa into eseduze kwayo. Shuthi umlomo wakho mosonukayo kodwa utho wami. Awukwazi ke ukuwazi ukuthi umlomo unuka kanjani kodwa ungakaze ungena experience yawo. Shuthi owakho umlomo onukayo. Mina Phungalenja angusabi wemfaduko, uyihlilingi sekushaya inyoni, uyimebuli leyo kudlala umbotsheni. Phungalenja uyigearbox yemoto endala yango 1906. Phungalenja mina ngusabe ange yazini. Phungalenja ngusabi, Phungalenja noma ungathi umlomo uyanuka wami wenzeni kodwa kuseduze kwekhala lakho umlomo wakho yiwona lonuka. Phungalenja ngusabi wisidwaba sogogo. Phungalenja uyisokise libhobokile lezicathulu uyisikute esidala esigugile esesingakwazi ukuhamba uyinje endala ekhonkotha ingasami angazi ukuthi ngakubiza ngani Phungalenja. Phungalenja uyandedabukile kimi Phungalenja. Phungalenja uyiaphula elibolile uyizambane elibolisa wonke amazambane Phungalenja angazi ukuthi ngakubiza ngani uyiclash engasaclashi Phungalenja uyidolobha laseJimmiston eligugile Phungalenja umvoti umfula lokuthi umvoti Phungalenja angazi unomlomo uyishubu Phungalenja uyikhathoni Phungalenja uyinyamazana ehluleka ukushiya izinja Phungalenja Phungalenja umculo kaMbeje wasokela ubala Phungalenja uyinwebu yomlomo nawo phaqo ogugile wabona umfo wakaceza hayi suka Phungalenja ungazongitshela ukuthi umlomo wami uyanuka hayi man ngizwile bathi uhlale Soweto futhi ungakukhohlwa lokho ngazi lapho ohlala khona wensizwa iyeke nje ukuqinelana gqumisa phansi ngeqolo mina maqede lapho kuvuvuka amehlo lawa mangaka